Sikhathi lesikuso sikhathi sembi, spiritual warfare, not physical warfare. Sikhathi sembi, spiritual warfare. The Bible is how God anointed Jesus with the Holy Spirit and with power. He went about doing good, healing those who were sick and those who were oppressed of the devil. Uma kukhona into la inyanya koNkulunkulu, kubona umuntu wakhe are oppressed by the powers of darkness. Uthi uNkulunkulu, never. It can't be. But that oppression will linger on if singavuki, sibone isikhathi. Sithandaze the powers over nations, over cities, over the continents. We must bring them down. Usi lomhlabeleli, "Phakama Nkosi, tive temhlaba tikubone." Umhlaba ufune wathi ukuthi uNkulunkulu nguye lo in charge. The devil is not. He has faked it for so long. He has faked it so long. He has kept so many in bondage. Akulahlwe insila yonke, kungasali nakancane, ngoba inkosi yeda masinyane. Inkosi yeda masinyane. Sikhathi sekuthi siphaphame. Ungakholelwa umzalwane kujabulisa umuntu. Kukholwa kwakho nangathi uNkulunkulu ngiyabuya namuhla, would you be ready wena ukuthi uhambe naye na?